sengedwa manje ngijulukile abantwana benkosi ngiyabona ngathi kona libalele ilanga kodwa kumina libalele bangcwele kuyajuluka abantwana benkosi bekungcono sisahlabelela sibaningi bengiqibekile ngifihlekile bangcwele ngiyacela uNkulunkulu ushembe unyazi lezulu abe ngakimi mhlambe enhliziyo emqondo nami kube sengathi uphumile ngemoto ubaba ngicela ukuthi kube khona lokho nje emqondweni wami bangcwele mhlambe kuze ngiguqe ngoba sibancane bangcwele ngiye ngizoba babadala bethi le ndlela bancane kuyona kanti yithi sibancane ngempela bangcwele lo guqela phambi kwenu umfundisi Mqadi ezweni laseMkhomazi bangcwele bakaNkulunkulu be indlela namhlanje ibheke emakhaya ngisho imoto bile closer nje ilayishile izolo ngoba ngumuntu ophikelele emakhaya kwakhona ukungiphoqa ukuthi ngidlule la ekhaya ngomkhulu lethu ngitho yenkosi yakithi inkosi ubele bangcwele kanti ngizowehlela yilesi sehlo bangcwele benkosi bese ngithulula impahla la endlini eThekwini ngethemba lisingokwehla ntambama mhlawumbe sekuphele zonke inkonzo bangcwele baNkulunkulu uguqa kwami ngicela uNkulunkulu ungalahlwe ezulwini sasithi masihleli sile emumva umphathi wenkonzo athi ngiyasaba oqala sibale sithi 1 athi ngiyasaba kwesibili mhlawumbe bese sisho ukuthi inkonzo sekuzoba ngiyasaba nje one way namhlanje kungami namhlanje kubhekene nami bangcwele baNkulunkulu ngilale nje isisigubha sizeke kushembe kodwa bangcwele uNkulunkulu ushembe uNkulunkulu noma ngingesaba kangakanani kodwa ngicela ungasabi ukusho ukuthi ushembe enize kuyena la uNkulunkulu bangcwele benkosi amen ningakungabazi futhi lokho ngelinye ilanga ngisabathe ensindisweni temple ngakithi eMkhomazi kumshumo oluqulwa kumshumo oludanisa ingoma engizokhonga ngayo ngilo sekuzoba 105 ikhulu nanhlanu uma ngisabatha kuleli tempeli kwakuyintambama ngisaza semini ngangibe ngisengumvangeli bengudondolo likamvangeli uMadlala angisaza sekuseni ngangisabathe kodwa semini ngaba sentindisweni ngabuya ke bangcwele usikwa umfowabo enkosi Ngcobo kwasebizwa ngaphakathi ngimlekele mhlawumbe ngendaba zogesi kanje wasiyangithinta ukuthi asize la ngaphakathi kwakusemva amasonto amabili kade ngisabathe ensindisweni ngiyakhumbula ngalelo langa sasiphambi kwenkosi unyazi lezulu ngiyalisaba mina unyazi ngisabela ukuthi libhekise imibuzo kumina kodwa lathi likhuluma laselithi nina mvangeleni sizoshembe ngasaba ukuphindwa ngathi Nkosi amakhosi wayiphinda kwazoba kabili ubaba mangikhumula kathathu baba ethi nina mvangeleni sizoshembe emva kwamasonto amabili sengifonelwa insizwa kaNgcongo ithi mvangeli senginehle lodwa le nsizwa ngabe bangcwele ngiyacabanga ngifika ifonele ekusenta ake ize kwakuthi angiyithola ocingweni layo uma ithi inehle lodwa yini kwenzeke Ngcongo uthi ngesikhathi ukade usethempelini la makuphela isabathi kushona ilanga kushona ilanga ntambama wasethi uma ngiqanda izinkuni ngoba uyagodola uthi ngathi ngiyacada kwava kwasuka ibhizela lavele laqhuma isihlo uthi ngathi ngiyathinta kuphuma amanzi amnyama uthi athatha imoto embeka edududu eclinic edududu wasethatha ambulance ambeka eScottburg wase badileya eGJ Crooks isibhedlela kwase kukhamba umlungu wathi ngena kule ambulance soficana kephi esibhedlela ePortchefstroom uthi wahamba baye ePortchefstroom esibhedlela ngeambulance kwathiwa loluthi lingene kabuqayi fanga umphefumulo kusuphumile akwazeke ukuthi yini ebambutha ngashoni kwafonela udokotela osuke eGoli owathi uyena oyifundele lento ukuthi amkhiphe loluthi uthi wasoke indiza udokotela wafika lapha eSportchefstroom esibhedlela kwaba nomhlangano ohlalayo kwasekuthiwa akaqhutshwa isetheater kuzohlinzwa egumbini labantu abazohlinzwa uthi uNgcongo ngehlo lakhe lodwa wabone ngene etheater cishe iglobe base beshaya uvalo labantu abala kwakhona udokotela oyiNazaretha oguqa amadolo Inkosi yamakhosi sekukhuluma udokotela osuke eGoli uthi
mfowethu khona ubaba ongenela kule globe ngibe icishile kungena umbaba ogqoke ingubo enimjibo ushintsha njengothingo lenkosana embala kodwa lo dokotela lo oyinazaretha uthi unyazi igqoke nawe uyalibona lo mjibo oshintsha imbala uthi nangu uhleli la lo baba uthi asingahlizi ngale kero zethu ngoba ihlambulukile uzophuza ofoma wahlinzwa ngazo uthi asikhinza ngalezi zakhe naze esifubeni sakho athi uNgcongo angiyiboni nje lo dokotela oqhamuke egoli bese yayithatha le kere ayibona uNgcongo kodwa bangamhlizi ngoba kubona kuvuma banekero zabo lezi iqhamuka zeqhamuka umuntu ongeneke eglobe abayikhola lento kahle uthi bamphindise emumva kwausuku lesibili bamfaka kwenzeka into efanayo futhi uthi yangena uthi uyayibona iglobe bayicisha mase lo wasejolfet aguqa amato laba mayibesabe kodwa uthi ushembu unyazi likhuluma nalo dokotela osuke egoli athi ngitheni ngamhlizi ngale kera ihlambulukile emhlizi engalezi zami uthi uNgcongo ngosuku lesine udokotela osejolfet uthi kwangena kwayayicisha iglobe ayibona mayengena itheatre lela bamhliza ngalo lona siphambi kwenkosi ke sinosikwama uthi kwangena amakhosazana eglobe wangena inkathi wangena ingudlungudlu kwangena inkozana ephethe isihlalo sika baba unyazi ezulu yasibeka phansi asiyangena unyazi lisiphathele lona ikere la ibeka esifubeni sikaNgcongo lethi ningamhlizi ngale ihlambulukile emhlizi engalezi zami uthi uNgcongo baze bamhliza ngale ikere zonyazi baqeda usethi udokotela osegoli ukholwaphi mfowethu athi uNgcongo nginazi athi angikhonza phansi kwaShembe unyazi ezulu athi bese sithi egoli abantu bakaShembe bakhuluma inganekwane namhlanje mina ngizotshela abantu uthi uShembe ukhona ngempela ngiyibonele ngena ngeglobe uthi uNgcongo noma eseyokhokha ke manje ufika insizwa athi methu ukhipha imali ithi insizwa hayi nangu baba ezokhokhela uphambana naye uthi uNgcongo ngaphendwa ngabuka ngehlulame lodwa angiboni baba nje mina la uthi lento athi umabhala naye khumla isigqoko evalelisa ugqoka umjibo shintsha imbala wathi mayifika uNgcongo evula umabhalane wathi ngithi ngoku 65 rand mo 55 angisazi kahle wafika wathi kukhokhiwe ngempela futhi kwasayina uShembe kodwa kazange athumele umuntu uNgcongo kuphela uNgcongo wethandaza la esewodini ngisekhona abantwana benkosi noma ngingaba igwala lokusaba ukukhuluma kodwa ngifisa ukuniqinisekisa ukuthi njengoba niphambi kwaShembe nabazebe ngayigqoka ngomhlophe namhlanje baze uNkulunkulu ophelele ngisekhona abantwana benkosi ingoma 105 Besilizwi akwabangi nethubani ngithime awungeqinisele
ngiyabonga bangcwele ukuhlabela ngiyibhimbi bangcwele ingawo ngithanga ngizama ukufundela umthandazo khona uNkulunkulu ezoza ukuthi ngiyibhimbi bangcwele ngiyibhimbi ngiyikwala sekuNkulunkulu bangcwele ngelinye ilanga ngithintwe inkosi yakithi Mqadi past 3 ntambama yathi Mboyisa uNkulunkulu uyeza kusasa kodwa uthe uze kumina kuphela kodwa phuthuma phela manje ngaphuthuma ngathatha uNkulunkulu saya kubakhokheli sathatha abakhokheli sahlanganisa ngokusheshsha sayothenga nendaba ezawathenga isilwane ezohlangabeza ngaso azokhungasa ingilosi ezofika ekhaya ngampela lashaya isonto abantu bagcwala abangcwele kwakhona umvangelo omdluli umshuma luNdlovu noncane ongakithi eMkhomazi ngiyamkhohlwa umoya ukuthi ubani ekhona wafika uNkulunkulu bangcwele engasemuhle uShembe Dida wafika wathi ngitshakile indaba ezitha kodwa nje ehleka wathi ngitshakile indaba ezitha hayi wangena uNkulunkulu endlini yayilungisiwe sangena nasanikela ngokuthi babethe uze inkosi Mqadi kuphela abantu ababezile sathi ngasizama ukuvala isango abanye babe ngaphakathi abayada baningi bengaphandle emateksi efike ethutheleka engase ngihlebele umvangeli umdluli ngathi mvangeli ngicela ukhonzele laba bangaphandle kungcenoke banikele kubashumayeli wathi uyaqala umvangeli umdluli uyayibika lenda wathi babuye nina bazomzonda labantu beze kumina bathetheleni bangene ngapha mangigiya bangcwele ngiyovula isango bangena bangcwele abantu nabaNkulunkulu amanazi esingabangewona banikela ngangehla nganyuka bangcwele ngiyibhizi ikhanda lami ladidekile nje ngesaba ngazi ngalimala emhlane kushuthi nami ngasondela kakhulu mhlawumbe uNkulunkulu angazanga umhlane wami wawukhazekile bese phela bese inkosi yangena ngabo past 10 endlini yaphuma ngabo past 1 kungashisa endlini sijuluka kodwa uNkulunkulu engashiselwe sizama ukuxhuma ifeni ayifuni uxhumeka ifeni ayifuni ukusebenza kodwa thina sijulukile uNkulunkulu hayi wenza umsebenzi wakhe nje mase hayi baba bese yahamba simphelezele bese sijika ngase garage kwakunomshado sasiyowenza hayi singahamba kwakhona inkosana ayishada ngakithi neyinsizwa yakabela hayi waphela umshado endleleni sibuya sekufona umama uMantobela Qhiliza uthi manje ngimuza ujabule kuze lithathe umama Ngwane Mqadi athi hayi ndodana umama Mantobela ubika umzukulu wakhe onyazini owazalwa evalekile ngaphambili iminyaka siwu9 ekhama ngezinqa usehamba ibhedlela zonke zase-KZN bathi akalinda udokotela okuqhamuka eCuba manje ozofika amenze amhlinze ubikile kubaba lo mzukulu bekagumbi e-stick farm lapha emzinto abawona ngisho amanazi komama wakhe wabika wathi baba kunomzukulu wami uneminyaka ewunani uchama ngezinqa uvalekile ngaphambili uyambotha intombazane kodwa uvalekile ngaphambili ukuze bangcwele niqinisekise niphambi kaNkulunkulu la athi unyazi ke inkosi imbusise uShembe usemvulile kanje wanganaka futhi lo mama ngoba phela ngingathi angaqala ukunikela uthi akagumbi ngalesikhathi unyazi lisho kanjalo bambona umanzi ngaphambili ujele bamanzi ezinqeni umthetho wakhe uneminyaka ewunani batithe kudlengane yamanzi ezinqeni phambili nje ngaphambili bathi bayayivula ingane seyihlukanisile intombazana iphelele bangcwele ngezwi lonyazi bangcwele Isaiah 59 verse 1 siphambi kaNkulunkulu siphambi kaNkulunkulu bangcwele uma bengakhuluma ngomsebenzi kaShembe unyazi lezulu eseyenzile sibuka indaba yikuthina ngelilanga bangcwele batho baba kwafika indoda enkosini ilanga mina bangcwele akengiqale kanje ubaba ubonane nenkosi ilanga ngo1965 lizothenga itruck eCrossvena mhlambe ngizethule uma ngendlela ubaba ayihlonipha ngayo inkosi ilanga asaba ngayo uShembe wayithanda lengane ngihlonipha ngayo kaMqadi wayibiza yeza wayibuza igama lesibongo yazi isho usibantwana kaMqadi eMkhomazi eBhewula waseyibamba ngesandla wangayidedela wasexoxa nabanye ababusise babusi kodwa akayidedelile nganaMqadi uthathe inhlonipho yayo ubaba uthi wasekufika umthamo ngoba uyasabeka lo baba yikhasoma lithenga ngocash la kodwa liyasabeka alimdedeli liqhuma nabantu lase lithi inkosi ibusise
Angena 1965 mina ngisemusha ngibhungu. Seyibhungu bena ngoba kusho ukuthi uma ushembe uthi welethele ingilosi ekimi yahlala kubaba yazi ngoba yazi ukuthi uyilethele ngoba umsebenzi. Wavulisa wani baba kuhamba esewumfundisi wavula ngathi John othweni shona intala shishi kanti wena uthi wenkosi ilanga ekuphambene wahamba waphoyeza yona oseyawa wethi uyilanga wethi ngoshembe lo osewunyazi lezulu namhlanje bamzwayo. Ngisekhona abantwana benkosi. Kuyasabeka nje phambi kwaNkulunkulu uthi uyacabanga lo ushawa uvalo njalo. Kufika indoda phambi kwenkosi ilanga amabhizinisi ayo ayawa. Ithi baba ngicela ungisize inkosi ngicela ungivusele amabhizinisi ami ayawa. Bese inkosi ilanga imbusisa inkosi ekubusisa. Amabhizinisi akazovuka. Abantu bayamazi ushebe noma bekhole enkolweni zabo abanye begqoke abaye bengagqokile. Kodwa ngiyazi bayamazi ushebe ukuthi uNkulunkulu. Khona abanye bafaka amafoto kaShembe ngemva kwamaholweni omunye mama wavo wahlehlisa iholweni nithi wangikhombisa ifoto likaShembe kodwa ngaphambili kunezithombe zikaJesu idongo imzonke kodwa ngemuva unefoto likaShembe wathi naye uNkulunkulu wami mina phela ngifihlela abantu engikhonza nabo. Limbusisi inkosi ahambe amabhizinisi akhe avele awe kakhulu kunaqali. Awe kakhulu kunaqali kuhambe inyanga abuke ezenkosini. Baba wangibusisa baba wathi amabhizinisi amazovuka baba asevele awakungaqali. Ithi inkosi ilanga ngamenza wakhumbula. Ithi ngathi ngisabhekele ngase ngena kuye ngamenza wakhumbula ngelilanga ebusuku kokhonkotha izinja kakhulu. Bese inkosi yathi uthi ngase ngiphendwa ngibheka kuye ngase ngithi ngelesikhathi izingasikhonkotha zasikhonkotha mina Shembe ngangiphethe konke okucelile noma ngicela ngangizenganezela ngaphezulu. Gangibethi sembathe esithize nenansi kwethize kodwa uShembe akakhokothwa izinja ngaphenduka nawo konke ngikuphethe kodwa ngingasena kuphinde emumva ngase ngishaya emakholweni akho bona emakholweni akhe equbuka ngoba uyazasho le ndoda yathi ngibona emakholweni egwilika kadenge nayo yathi ubona emakholweni akhe egwilika ngoba engangikuphethe ngakushiya kuyena ngase kuphinde emumva kona ngavinjwa izinja ezengikhokothe egcikeni kuwe. Ngisekhona eManazaretha. Ngiyazi abantwana benkosi abayifuyi ingcanga ngithi. Nina futhi ngene imvimbo Shembe kule ingcanga. Ngisekhona abantwana benkosi. Bangcele benkosi thina uShembe uyazenza imanga kodwa sivima uShembe ngeyingcanga esinazo esihamba nazo ngoba uma ungathi uyinhlayisuthi ujole nomkamuntu akuzona ningcanga ovimba ngazo uShembe lezo. Uma ngabe umama Nazaretha kodwa sebenzisa inefu akuzona ningcanga lezo ovimba ngazo uNkulunkulu ukuthi asondele kuye. Isaiah 59 verse 1. Kisha uvala bamncane ngiyasaba. Phela isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singakusindisa wena unyaza alifinyeziwe ube ngakuphi into oyicelayo kodwa masulungisa izinto zakho nje lezo zenzayo engasini ngoba uyazazi into ozenzayo engafanele. Nendlebe yakhe uyonyaza uNkulunkulu wethu. Akunzima ukuthi angakuzwa uma uzocela njengoba uzocela uzonikela. Kodwa inkinga uzothi uma uthecela bese kukhamba isono sime phansi kwakhona uNkulunkulu sithi ungamniki lo ngoba udla mina. Izono zakho zihlukanisile phansi kwakhona uNkulunkulu. Nezono zakho akakwazi ukubona uNkulunkulu la khona ngoba kuvele kukhanga isono phambili sime phambi kwaNkulunkulu sithi ungalingi umnike lo ngoba wenza 1 no2 no3. Ngisekhona abangcwele benkosi. Amen. Ushembe uNkulunkulu bantwana benkosi. Amen. Futhi sesibona imisebenzi yakhe eminingi. Kodwa inkinga ikuthina ngoba uyawuza ukhale uthi mina uShembe uyabanika angithi uShembe ayinika indoda kamakhelwane okuhle kodwa kwathi lo okade ezocela wangamnika ngoba ufuye inganga nawe futhi khona lo wenzayo ngena ngakhona ithumele kushungele uba umlungane kokujoba ikhuluma bangcela uShembe uNkulunkulu niyeza. Amen. Uba umlungane le ntshumayelo sayixoxela umshumayelo ukhuluma lwangakithi athi inkosi ile ngayisho kulombombo ekhuluma ngensizwe yakhetha intombi kuthe kusahamba kahle yabona le ntombi sekonakele ingekhathe indala akangibasenzeki manje sebeyakhola abantu abasezongafanele uma isolakala mequla icala kubiza le intobaza inkosazana ikhombe ayingakhombi lo mkhwena oyikhethile ikhombe inhlase egida kakhulu enza kahle konke kube iyona enze leli phutha
Yaqula icala emndeni omibili omthathu yabalahla laba bobabili bakhishwa ezulwini mashumshumela ukhumalo base kuthiwa bashade baphoqa kwakuhle base bayihlupha intombi ekhaya bayihlupha lo makoti bamhlupha wazwa godwa waphinde ekhaya uma sebesephinde ekhaya yasithatha into uthi umshumela ukhumalo yabe lenzi sithatha ithatha yaselona zathi sipimiso sonke yasithatha omakoti abathathu ishela amandla akhe isuke eGoli kwahamba yavela ngingitshakhe endleleni ibuye eGoli yaba isishosha ngezansi wasiyayisola umakoti omncane yabiza umhlangano yathi uyisola kanjani lo mina ngihlele esihlalweni kanti nalabo ababili nabo sebeyisola akasakhumbula ukuthi yena wakwacekela ingodo somuntu uphansi uNkulunkulu useyamshaya ngezono zakaze enzayo ngisekhona bangcwele amen mina ngiyaluleka bangcwele benkosi ukuthi asenzeni kahle phambi kaNkulunkulu sigathe inhliziyo sikhuze inhliziyo zethu ngoba isonisa inhliziyo kuzumhlangano omkhulu kaJulayi size uNkulunkulu bangcwele kufanele silethe izinto ezinhle sinikele uNkulunkulu ngesinako okuhle senze izinto ezinto futhi waNkulunkulu bese futhi senze okufanele okungeze khipha abantu basemakithi ezulwini ngoba okwenzayo okubi njengoba uzobe kulo muzi kuzokhipha abakini ezulwini Ngisekhona bangcwele benkosi amen singathi mase sikholwa obaba bami bese siqala sithi hayi manje angisayifuni intethelelo ngifuna intombi into kodwa wena ushayona insizwa nsi hayi angifuni into angifuni intethe when Exodus 22 verse 16 asikhulume ngeBhayibheli bangcwele ngiyasaba bangcwele Nkosi uNkulunkulu ungixolele mawuza ngikhuluma ungafanele kumntwana kimncane Exodus 22 verse 16 le inkinga bangcwele intethelelo yangala komama ibamba umthetho ithulile intethelelo yangala izigodo enye yayo ifune ngisho inkonzo ngenkani bafowethu sesiyakhola sibahle bapho uma beingane zethu sabashiya kephi ngoba lapha emva kwabakhokheli sinengane sazilibaza kodwa sijakina sikwesihlaza kwenzeka kanjani lo womlemo uzothatha ubani ishaye baba Exodus 22 uma nje umuntu le iyanga ikhuluma la abantu abaphenduka benoma benganzabo noma sebonile nina abanasizwa ngibona abantu bonayo uma umuntu ayengingane abantu kungeyena umnakhe wambatha nayo ngephutha akezijani akayilobole ibe yini finish ibe umkakhe inkosi kubusise baba lithi iBhayibheli le oyonile yona impela fanele ushade nayo fanele ushadele yiye le oyonile ungajahi nathi kwehlaza wena ubungeyona nathi kwehlaza inqobo lakho no muzi isiage mina ngiphenduke esitimeleni bangcwele lishiva ngeni ngekhathi endala kwakwasuka insizwe esitimeleni yathi ngineminyaka u9 ngiNazaretha kule minyaka u9 ngimthetho ngathula ngathi du ngalalela ukuthi ikuphi okufunakalayo ngenza kona ngaqonda kodwa ngake ngawenza amaphutha ngakakholwa ithi le ndoda these kushaya isikhathi ngaye ebhentshini yangishiya sengilobola ngaphinda ngathatha intethelelo yangishiya ngathatha ongakholwa wangishiya ngase ngiphinde enkosini uthingwa ngawubuza baba sebengishiye bathathu baba ngicela ukugana baba ibangishiye ngicela ubaba ushapa ngileke angisize yini enza bangishiye ngicela umakoti ozongigana inkosi ngibusise isibusiso ngakusasa entambama mabe ehla lapha lethemba lehlala lapha kaMashostel insizwe
ihlanga ificana nentombazana abake bajola kudala engakhole engabi Nazareth abathutha abakubo kwantombi angazi lo bakhamba nendwedwe uthi sawungathi nangu into ngizombola sabuyelana sayendlini yafika phekile esinenyama sadla yasicela ukuyochama ngayikhoma ngayalela itoilet yaphuma ngathi yochama engabe sabuya uthi ngayibheka kwazo kushekasha wo1 ngayitholi ngoba nawe uzoyibheka uthi walala uvuka emsebenzini ekseni wathi mebuye nansi imlindi ethemba hle station kwesibili wathi uyathetha yathi sibantwana ungangithethise asamse endlini ngoxoxe bengikephi uthi baye futhi endlini uthi saxoxa kwakuhle yase ithi cela ngiyiphezele yochaba ngoba uyabona ngiyithembi uthi angithole wesibili ngathi hamba ithweshe libonile uzobuya yahamba intombazane yangabisabuya walala wavuka ekseni wafocela kumanager yakhe lesebenza khona ngithi ayisenze phantha lensizwe yacela ngicela ushembe angicela umshumba umanager futhi umshumeli ngicela uyabuhleli ngiyocela ushemba bami noyibani bani uyangibalekela wafika la kwakusekhona umshumeli oluthuli nomshumeli nqumalo kwakunko umshumeli oluthuli wafika ibika letho kumshumeli oluthuli umshumeli oluthuli wasemnika isibusiso yasiyagoduka le ndoda inensuku ezimbili ilala lethi yathi mfika endlini yafika ngabo 3 base bayithatha uthongo yasiyalala ithema ilala yasifika ngesibonakaliso intombi yathi sibanibani mina kade ngafa ngineminyaka eyishumi ngisesigodini sosizi ngaboshwa ngiboshwe ethi ngifike nginemini abafana engambathe nabo ngashadile nawe yathi bawu4 mina yathi unemina intombi ezu11 ombathe nazo ngashadile yathi umuntu wenze njalo iminyango yavalwa kuye yime nqosho mangoto uthi abathatha ngoba mekwasina lo makoti ngichela nyongo nizogezeka nina lonto bese ngisala mina ngedwa esigodini sosizi lobola mina qala ungiqede kuzobe sengitholela umakoti nisekhona abangcwele benkosi yathi insizwa mina ngikwazi ekhaya lana ke khona yathi ngizokuyalela futhi ngifuna inkomo ibe 100 rand yinye ngoba into ebalekile ukuthi abangikhiphe inkomo emncamo bese kini phambana inhlangothi seyinkomo ezohlatshwa sichelwe ke udadewethu ozochelwa nganyongo egameni lami kube sekugezeka mina emva kwalo ngizokutholela umakoti ngeke uzusinelwe mina ngibe ngisesigodini sosizinyeke u10 kade fundi incwadi umshumayeli ethi nxa umuntu engintombi ke singothi zakhe ambathi naye kayilobole bomngaka wahamba ukuthola impela kubo intombi bathi bathi ufikile usibone ubani besithi iphupho wayilobola wasina nayo yavela kokuqala yathi ngiyaqala ukungena emndenini emva kweminyaka eyishumi ngisesigodini sosizi ngisekhona bangcwele odadewethu ngiyazi bathintekile kuloko hloniphani laba abakhona nibalethe kubagcotsha balazi ulimo ofanele bakhulume nalo ngabo siyabacela sikhulume nabo sibatshele lengane ayisini lengane azingene esimayeni kunje sokhuluma nabo kodwa baletheni ningaloku nihlala emakhoneni neza okwene eceleni vela nobala abangcwele nisekhona abantu benkosi mhlawumbe senginyathela abangcwele ngiyigwala kukhupha ngisho khona shamahasha akhuphala kimi nisekhona abangcwele bobaba singacekela ingane zabantu phansi asazi ukuthi esikwenzayo mase kwenzeka thina koba buhlungu okunjalo Timothy 2 verse 9 mhlawumbe uNkulunkulu yeza bangcwele baba babe bahle thina sikevangeli lonyazi akathi umyeni mephuma ekhaya kubona athi ubaba lo onomama osinile angagqoka ngathi inyanga eyothakatha angathi umthakathi akabe muhle umuntu bangcwele ayina bemuhle agqoke isicathulo ayeke qola amakhonto amatshekile kodwa uze esontweni haya lona ibandla lamakhonto amleli ngaphandle mawubhinqile kuphela bangcwele babe bahle bahlonishwe futhi nibahloniphe nibalethele ukudla kahle kodwa nabo bakhipha imali benika oma oma bagqoke kahle la ngokufanele ishaye baba ngothi nombhobho babunqube emshumele ngosi umbhobho uyashoda unawo umbhobho ngala ulandeni lo mbhobho bangcwele kodwa ibishaya incwadi noma ozala ishaya incwadi ngoba ngizoze ngishawe bangcwele ngishaya uvalo ngiyobanisela abangcwele uNkulunkulu konke nicela ngizokuthola onyazini mangabe nje uzohamba uNkulunkulu uzozithoba kena konke ushembe ngisho ngaphuma umshumayeli bangcwele unikele kumshumayeli isigijimi sasezulwini siyonkulunkulu esinobungcwele unikele ukhululeke ishaye baba ishaye baba ishaye isikhathi sangishaya 2 verse 9 Timothy 2 verse 9 njalo abesifazana mama abagqoki ingubo enjani baba ezifaneleyo mama efanele umnazi athi gcina pheqakaleni ayigcina le madoleni athi mehla besuma besiyanyuka ithi cha ifuneke njalo babe nokuhlonipha khona
Funny style abangcwele mina ngazi bangcwele. Mina ngaphenduka ngiphendukile. Sesibona umama ngafike mina umama bengawufa u14 ekhanda mase bekhumule konke. Manje ngibona sebegqoka nje noma besebekhumulile kodwa sale ngo14 ngathi ugcine seke shina se-toilet ngawa ngazi. Ngabona abanye abakhokheli begqoka iphika kuphela bengagqoka ingubo yamhlophe bafaka iphika kuphela engathi yini ukuthutha kwebandla noma yina ngazi kodwa mina ngazi akuvumelekile lokho ngwazi kwami babe nokuhlonipha qhubeka bamshwayeli babe nokuhlonipha nokuqonda bengahlobi ngezinwele ezalukileyo ngoba ethempelini ngizokhuluma lo sike saba nenkinga kwenye lemelokushi ingane athi ngibona iNdiya kodwa leli India likhuluma ulimi laseNdiya ngazi lifunani kwahlekisha abathandazi ukuxosha iNdiya nathi abukise thandazi ahlule wazi omunye ubaba oyinazi athi akeni imgundele ayifakile zamandiya bamkhaphuza ngesikere laselabo iNdiya lakhuluma ngesigisi athi take lasele hamba lazofuna inwele zalo ngoba le inwele nifakile nina nifakile inwele zabantu akade bafa boma bami ngixolele bangcwele ngiyibhimbana nje bantwana bekosi ngiyasaba ngishawa na uvalo kodwa umqondo wami ongitshela ukuthi ubaba uphumeke emoto isekhona bangcwele lezi inwele baze bathi abaBrazilian njengoba uthi amaBrazilian ezabantu akade bafa baseBrazil ishaye baba uzothi uyacela onyazini uthi uyathandaza kuvele kufika imbeleli iNdiya lisekhanda lakho likhuluma izindiya livala usheba ngawo usho ukuzwa kanti le inwele isekhanda lakho nange egolide hayi amazeko afuneka esontweni nanga amaphare yebo baba nange izingubo ezinentenge enkulu kodwa abahlobo yebo abahlobo ngani baba abahlobe ngemsebenzi emihle yebo baba lokhu kufanele abesifazane abashoyo bethi bangabamkhonzayo bani bangabamkhonzayo uthini yes unyazezulu sikhonza uNkulunkulu unyazezulu esifazane kafunde owesifazane kafunde enokuthula nokulalela kahle yebo kepha angimvumele esifazane afundise abe namandla phezu kwendoda noma ngabe ngifike ethempelini khona umkhokheli umshumela akekho fanele yabe ubaba ophelele ethempelini ongemuva kobaba akekho umkhokheli abinkonzo mama sekhona baba into sibusise ba hamba nompopho mashumela uzobuya ubuyise kumfundisi ngisekhona abantwana benkosi asizeni kahle phambi kaNkulunkulu size kushembela abangcwele kuNkulunkulu wethu nginovalo abangcwele benkosi siphambi kaNkulunkulu ophilayo kuze umhlangano kaJuly bangcwele imthandazo lekhaya ke sikhulume ngokuhle phela sihlukane nesikwenzayo ngoba lithe iBhayibheli isandla sikaJehova sifisi uba singasindisa nendlebe ekhaya izima uthi ngezwe kodwa ububi bakho lobo benzayo bakuhlosa noNkulunkulu hayi uvusa ungigibelisa mina ngigibela ngemali yavusa nje uthini lo mfana sengumfana ngizengumfundisi uvusa ungigibelisa yena uzonikela uNkulunkulu uphinga ithonto ofuna ngoba uhamba uyosebenza ugibele ngemali kavusa oyikhwapha kodwa egcineni buzocela uthathele imali wakhe uyisebenza ugibela ngemali yavusa uzonikela uNkulunkulu bese ungayithonto oyifunayo kanti vele kungcole nemali yakho yonke ngoba uyithole uyilanda wayilanda imali engcolile nisekhona bangcwele asithandazeni bangcwele imithandazo emithathu lekhaya imisebenzi 3 verse 1 asikhulume ngokuhle manje imisebenzi 3 verse 1 uthi pheke ngisaba isikhathi bangcwele ngishawa uvalo babundluli ngithe ngikhamuka kakhumbule ebiza umfundisi umthembu ngithe ngiqhamuke eme ngemoto kwakhona into engishiyayo kodwa ngicashe ngamadokodo kithi ngathi uzokulandela imisebenzi 3 verse 1 ishaye babunqobe uPetro noJohane naba bavangeli bonke abafundisi nabonke bakhuphuka qhubeka bamvumayo bakhuphuka kanye ubuye ethempelini nemhlezi kathempelini ngasikhatsini ngehora lokukhuleka sokuthandaza lesishagalolunye nani kuyathandaza bangcwele kwathwalwa sikubusise baba 10 verse 9 yona imisebenzi lithi iBhayibheli ngo9 kuyathandaza bangcwele benkosi lithi iBhayibheli 10 verse 9 imisebenzi lithi ngo9 kuyathandaza abantwana benkosi khona umfundisi matheni ungithini mangishayisa ngisemncane khona umkhaya yami lapha umzo ishaye baba 10 verse 9 imisebenzi ngangomso sasa besahamba ngoba nakusasa kufanele umthandazo iqhubeke besondela emzini uPetro wenyukela phezulu wenyukela ngenhla kwendlu ukuba akhuleke ukuthandaza ngoba isikhatsini
asisitaba sithilala nathi namhlanje kodwa imthandazo abantu likhona ngisho eBhayibhelini mithathu ngosuku Daniel 6 verse 10 Senama ngeBhayibheli phela bangcwele sengiyimpondo ngikhala kwahuqa manje ngikhala kwahuqa kuphela bangcwele manje ukuze ngingashawe ezulwini ngiyacela ukuyithethela ezulwini ngize ngathi ngokukhona obaba abadala abazongixolisela emva kwenkonzo ngoba ngingazi kuphi ngizobe ngonile Daniel 6 verse 10 bangcwele benkosi ngoba imthandazo mthathu ngelanga ngizobaba khona ingoma bathi ngo4 vuka ngayo shaya Daniel 6 verse 10 baba wathi uDaniel wathi umvangeli umzobo sematadini kube baba sekwazile ukuba umbhalo ube ulotshiwe ubhaliwe wangena endlini yakhe ethi ivuleka intuba amafastela yakhe ekhumbini abhekeke phamafastela lakhe eliqonde ngaseJerusalem abheke ebuhleni bamaNazaretha eJerusalem waguqa ngamadolo yenzo ke akuthela zakumiyo waguqa ngamadolo akhe kangaki baba izikhathi ezintathu ngosuku ethandaza ebonga indaba yakho uma uthandaza uqala ngokubonga awuqala uthi inkosi ngiyacela ngoba phela unala ekhaya Wahlala ukhola kuphela wena kodwa waguqa ngamadolo wakhe kathathu ngelanga inkosi ibusa inqobo imisebenzi 13 verse 14 angithi bangcwele khona ingoma ethi obaba sivuka ngayo ngo4 ngizwa besho njalo 63 betkade lele ngivuse Ngake mthandazo abantu yelanga mthathu ngo4 ngo9 nango6 ntambama leli bandla lisibuyisele kuNkulunkulu ngoba ngokweBhayibheli alikho elinye usuku lokukhoza uNkulunkulu elikhona ngaphandle kweSabatha kuphela imisebenzi 13 verse 14 13 verse 14 ishaya baba 13 verse 14 baba iyona impela baba Shaya babiyona musingabaza bemuka epheka basuke endaweni obaba njengoba lo mabezela basuke endaweni ehlukene beze ebuhleni qhubeka baba beza eAntioch beze ebuhleni Pisidia yeba bangena endlini yokusonta laba basindle yokusonta abangcwele baNkulunkulu unyazo ezulu ngosuku lweSabatha bangenanga nomini benze njani futhi mase bengenile bahlala phansi qhubeka bamshumayeli sekufundwe umthetho nabaprofeti kade kufundwa umthetho nabaprofeti izinduna zezokusonta zathumela kubo kumfundi Mqadi zathi madoda bazalwane uma ninezwi lokuyala abantu shumayelani ngoba kwenziwa nje kwavele kwenziwa yaqala 42 lo ncwadi 42 ngobusahlala phansi umshumayeli ngoshawa isikhathi Ngiyantanda bangcwele nize kuNkulunkulu sebephumile endlini yokusonta bancengwa ukuba lamazwi ashunyayelwe lonke ngeSabatha elizayo ashunywe ngeSabatha elizayo hangesonto elizayo ngoba nihlele kuNkulunkulu bangcwele nikhala ngani 18 verse 4 imisebenzi 17 verse 1 imisebenzi baba ngishesha mshumayeli ngizoshawa 18 verse 17 verse 1 imisebenzi ngifuna ukuhlala phansi imisebenzi iminingi bangcwele verse 1 baba yebo yona bakhule ungasabi sebedabulile yamfipoli iAmphipoli Apolonia bafika eThesalonika lapho kwakukhona indlu yokusonta yabaJuda uPawuli
njengokwenza kwakhe wangena kubo amasabatha amathathu washumayela kubo ngezindaba nemigqa. Verse 4 umsebenzi nikhala ngani? Ngoba niphambi kaNkulunkulu onibeke ezulwini. 18 verse 4 umsebenzi sengifutha phansi. Washumayela endlini yokusonta amasabatha onke wabahlula abaJuda namaGreki. Osibusise baba. Luka 4 verse 16 uJesu ekhonza ngaliphi ilanga. Niphambi kaNkulunkulu bantwana njengoba nila. Ningamngabazi uNkulunkulu. Izweni ngathi uma besingaxoxa imisebenzi onyazi kungashona ilanga bangcwele. Ngeke ngathi ngila ngesikhathi lokudala sibizwe njengabagesi nosikwa. Kwafona insizwa lelindelana ungwane. Wathi mvangeli sekukhona ingane ezalwa amathumbu engaphandle le-18 esibhedlela. Ungithumelele ithombe. Ngangihlele nomfundisi uShozi, nomfundisi uNdlovu, nomfundisi bamathenjwa. Nomfundisi intombele ngaphesheya ehoteli lakhe sihleli la kujantshi. Mangena ucingo bese umfundisi umathenjwa nomfundisi uNdlovu banyuke. Ngibuye ngikhombisa umfundisi uShozi nayi ingane izalwa amathumbu engaphandle. Bafuna silethe onyazini. Manje ngicela sothi ayikhiphe vile efele endleleni lengane nje. Bese ngibona abafundi somathela umfundisi umdlovu beguqa phansi siguqe. Asikuba umfundisi wathela ngiqhwe bathi mfakeni iphuthuma. Ngizofuna manje abantu beguqile. Ngasukuma bangcela ngoba nangu baba unyazi uphuma imoto lapho esanga neliphezulu. Kanti ngibhaye imoto mina ngiceshe qonda nesango lakhe. Wathi umfundisi wathela phuthuma baba. Wathi baba suse imoto mfangeni. Ngacoma umchamo wayichamela. Ngeke ngachama uvalo. Ngayithatha imoto ngayihlehlisa kancane. Wangilindi baba wathi ayempompini imoto. Ngayichamela wesibili webangcwele. Ngayithatha imoto ayibeke ezansi ngehla sengidangele. Wayikhipha imoto wayegijima ubaba. Wathi umfundisi uShozi masumlande ngidangele ngishaya ubaba. Masumlandele imoto la ngabe ecina khabule manje. Akafuni ukwazi umuntu uthi uyapha. Wathi bangibothi ngidangele bathi hayi unenhlanhla. Ubizwe ezulwini. Ngathi ngithethiswa bathi noma buthethisa ithi inkolo endala ekhaya ubizwe ezulwini ukuthola okufunayo. Kwafakaza umphunzi untombele. Bathi ungasanikela wena kunikela abantu ohamba nabo banikela ngaphinde emumva. Kwase phela amasonto awu2. Usikwa wasebizwa ngaphakathi kwathi asifike. Kwangifonela ngizi. Ngase ngifonela ungwane wangitshela ngengane enamathumbu ngaphandle. Ngathi ingwane usabatha kadathi kumshimolo ungcobo khona. Bambiza ke ephungu lelindelana. Ngwane iphi ingane manje ubaba usibiza ngaphansi. Athi ungwana ungakhohlwa ukutshela mvangeli. Kwa uma wengane wabona unyazi lingena esibhedlela eJingjini ngalelo la ngemini. Laqonda ingane eningo. Liphethe isikhwama ligaqa ipopolo nomjivo omhlophe. Elapho ugqokile lamba ngemoto. Laqonda ingane eningo emini ngabha. Lafikela ubuyisela amathumbu ngaphakathi selithunga kahle ingane ethunga kahle. Amathumbu abuyela ngaphakathi ingane amathumbu ngaphakathi mvangeli. Kusho ungwane. Indaba ekuthini lithe ibhesi isandla sika Jehova sifinyile uba singasindisi indlebe yakhe edzima ubingezi kodwa ububi bethu obusathanza uNkulunkulu ake sisizona bangcwele bothu uNkulunkulu ngasilekeleleni shaya incwadi babumshumayela Luka 4 verse 16 20 past 10 Luka 4 verse 16 angithi nenibone bangcwele uNkulunkulu wethu ngesabatha uyangena ethempelini asinikelese kube kuhle megethatha ukunikela bese kuthi phakathi nesonto bese sihlambe noma sitale noma abemezo sinikela isithambe mhlawumbe bengaphakathi kanje noma ngabe uba ke nenda kodwa kangena ethempelini ngenibona bangcwele awushaya incwadi uthi wenze njani unyazi kaIsrael weza eNazaretha uJesu weza eNazaretha lapho wabondliwa khona ngosuku lwesabatha wangena endlini yokusonta njengokwenza kwakhe kube baba wesuka wema ukufunda ukasuma valoba ebe ukufundisa kube baba wanikwa incwadi kaIsaya umprofeti esaphenya incwadi sikubusise baba amen likhaya ngani bangcwele ngoba ungalivali iBhayibheli sengizohlala phansi usuJulayi bangcwele ngicela ukukhuluma ngemikhosi bese ngihlala phansi niyezwa bangcwele ngicela liqophe noma libhale emaphepheni sengikhuluma ngemikhosi kaJehova ukuthi imiphi imikhosi engcwele Hezekiel 1 verse 1 Hezekiel 1 verse 1 Levi 23 verse 4 ukukholwa kuwe kholwa kuwe
Ishaya baba no Levi 23 verse 4. Noma kulungile qasha uLevi masuvulile kodwa ngeze ngiyawufuna 1 verse 1. Yes, qala 1 qhubeke na baba. Kwathi ngomnyaka wamashumi amathathu Abana abamshumayela. Ngenyanga yesine. January, February, March, April abantu bathi baya Good Friday ngolesingaki? Ngosuku lwesihlanu lwenyanga. Abantu bathi ba Good Friday. Qhubeka baba. Sengiphakathi ekuthunjweni. Ngasemfuleni ikhebhari. Lavuleka izulu lavuleka. Ngabona isibonakaliso sikaThixo. Qhubeka bamba nayo. Ngosuku lwesihlanu lwenyanga. Abantu bathi Good Friday inyanga yesine. Ngumnyaka wesihlanu wokuthunjwa kukaJehoyakhini inkosi. Ngenyanga yesine ngolesihlanu kwakubotsha uJehoyakhini akulona iphasika ngeke ukutholishe eBhayibhelini ukuthi iphasika inyanga yesine. Levi 23 verse 4. Sengohlala phansi Levi 23 verse 4. Amamponda awekho khona yothula umfundisi umdluli. Nami kuzu 25 ngakithi emkhomazi namhla kugcwele amakhoza nangithi wani madumo ngakithi Levi 23 verse 4 bamshumayela. Le imhlangano kaJehova. Umkhosi ongcwele. Eniyakuyimema ngezikhathi zayo. Sememeza izikhathi zayo lemthekhosi. Ngenyanga yokuqala January ngosuku lweshumi-nane. Ngomhla 14 January kusihlwa. Usuku kudliswa iphasika likaJehova inkosi ibusi baba. Nizwe iphasika nini? Luke 1 verse 26. Luke 1 verse 26. Jeremiah 52 verse 31. Luke 1 verse 26, Jeremiah 52 verse 31. Luke 1:26. Ngenyanga yesithupha. Imake baba, January, February, March, April, May. Ngobani ngoJune. Ingelosi uGabriel. Yathunywa uThixo. Yathunywa uNkulunkulu ukuya emzini. waseNazaretha okuthiwa yiNazaretha entombini emiselwe indoda ogama layo linguJosefa wendlu kaDavide igama lentombi kwakungumariya ingelosi yangena kuye yathi wena onenhlanhla inkosi nawe ubusisiwe esifazaneni eseyibonile wethuka ngezwi layo ezindla ukuba ukubingelela kuni lokhu ingilosi yathi kuye ungesabi Maria ufumene umusa kuThixo phela uzawukhulelwa uzale indodana uyiqambe igama layo uJesu imali inkosi busi baba Jeremiah 52 verse 31 ifike ngayiphi inyanga ingelosi kuMaria ngoJune ingane ihlala inyanga engakebholo yini 9 months asibaleni ke sihlale July August, September, October, November, December, January, February, March. Uthesazala ngoMarch. Nobunabo sebazala ngoMarch. Izinto ezihle ziza ngoMarch. Ngoba nami ngazala ngoMarch. Jeremiah 52 verse 31. Kwathi ngomnyaka wamashumi amathathu nesikhombisa wokuthunjwa kukaJehoyakhini inkosi yabaJuda ngenyanga ye-12 Nehemiah 8 verse 13 ngenyanga esingaki baba ye-12 yiphi inyanga ye-12 bangcwele ngoDisemba ngosuku lwamashumi 25 mhlaba lo ngesizwe esijwayelekile 25 December ngenyanga yebo baba uElvi Moredaki inkosi yaseBhabhiloni ngomnyaka wokuqala wokubusa kwakhe wenze njani baba waphakamisa ikhanda laJehoyakhini inkosi yakwaJuda wamkhipha etilongweni kubaba umshumayeli wakhuluma kahle kuye wabeka isihlalo sakhe ngasenhla kwezihlalo zamakhosi inkosi ibusisa baba December 25 kwakhulula isibosha ngenyanga yesine ngolesihlanu kwakuboshwa leso sibosha bangcwele niyezwa manje ngenyanga yesine ngolesihlanu iBhayibheli kwaboJehoyakhini ngoDecember 25 iwekhishwe ejele ukhisimusi ngoMarch senitholile eBhayibhelini amen uJuly unini pho bangcwele
uhlala kephi nendawo ngoJuly lithi iBhayibheli ngoJuly uShepherd uzosibuyisela ezulwini ngicela bangayigqoki ngoba mhlophe bakhetha inkosi namhlanje uJesu kade abuya nambe ngigqoke njengani ngingazi ngimkhombe amafinga ngithi ngibona osithela kanti uJesu usebuhleni ishaye baba incwadi bafumana kubhaliwe emthethweni bonke abezelo uNkulunkulu ayala ngawo ukuba abantwana bakwaIsrayeli Afrika bahlale emadolobheni ngesikhathi somhlangano wenyanga esikhombisa ngoJuly ibhole iBhayibheli nje bangcwele Kumeka nabo abushumayeli lithi iBhayibheli ngesikhathi umhlangano wenyanga esikhombisa uJuly ozokena mhla 1 wonke umuntu akasuka ekhaya azohlala edolobheni lakhe nokuba bamemezele bathumele izwi emzini yonke yakubo ukuthi abeziyani baba abezokuJuly kuba ishaya ungayigcina baba naseJerusalema bethi nasemkhomati nakaZulu naseMozambique bethi phumani niyentabeni ebuhleni nokhayini bazithani niletha amagatsha emhlwa banolanda amagatsha namagatsha emthidala baba umshumayeli namagatsha emaduze lenze nje beqhubeka namagatsha esu ihlala zikaIsrayeli ezithina leyo gama nemithi emihle yebo nenze amadokodo njengokuba kubhaliwe inkosi kubusise baba amen ngoJuly sizohlala emadokodo nisonke kusho iBhayibheli nisekhona bangcwele amen nathi niliphethe bangcwele ifa kodwa nahlala ngalo sekusethi bangcwele siphatheni kahle bangcwele uNkulunkulu unyazi uyazenza imanga nisekhona abantwana benkosi asiyekeni isono bangcwele ngoba isono siyinuko mawuyikholwa funa ufunda ukwazi ukulwa nenhliziyo ngoba inhliziyo yona esifaka enkingeni entweni eningi esigacela kuzona sifaka inhliziyo uma uyikholwa uyaphikisana nenhliziyo nisekhona abantwana benkosi amen angime ke incwadi ngoba mangaqhubeka incwadi koshonilanga bangcwele nangenyanga yesikhombisa ngosuku lokuqala lwalo mawunibe nomkhosi omhlangano ingcwele ufaka umthetheli ishimbe incwadi bamshumali batshele phela abantu imbhalo 29 verse 1 imbhalo 29 verse 1 khona baphathela mapha yabona bangcwele zinto zezulu nisekhona bangcwele amen ukeshasha inyanga ezulu athi beze bafana bami ufuna amabuse emngcwabeni uthi imbhalo ngapha uthi uNumeri ngapha uthi muthi amazwi ahlaniphile ngapha uthi izaga ngapha uthi mawuthi ihlabela zamana zapha uthi amahubo ngapha nisekhona bangcwele benkosi kuze bayivule nabayithola ibhaliwe mangabe uthi kuphela imbhalo phela bazothi imbhalo yipi kanti imbhalo uNumeri siphe ngoNkulunkulu bangcwele niyeza bangcwele umfana kaMqadi osemncane kathi ngudondolo lemvangelo umadlala ngenhlanhla utheme ezulwini ophinde unyaze lamenza umfundisi waboze enganeni zakho obaba bavuka nowani bavukani wathi sekumfundisi ngale kwethuna ngiseyodondolo kaMfundisi madlala sekumfundisi madlala umfundisi ezulwini ngudondolo lakhe bangcwele uNkulunkulu sekuthathile athe nginike kona sengabe inkani inkosi kusenizwile lithe izwi sobuyisela ngengoma ye15 umshumo wengcobo sesazweni uzothola ngayo ngoma inkosi inibusisa